ngamaqiniso ngizogonquluka ngamaqiniso lena inkondlo yami ebheke kunina-ke bantu abasha yizohlaba yiphukele owazi iqiniso lakhe uyongisondela lona-ke iqiniso Hayi Jesu. mina-ke impempe yempungi namhlanje elesiphinde sibuyele emuva sijabulele emuva laba abasifele emuva thina abakusasa bazosijabulela ngani ngoba yizinkambi zikafana nazo singamathi nolimi Hayi Jesu. njalo injabulo yethu ingaphandle yingakho-ke singashayisani kahle ngoba ukufana kwethu akusoze sikhule ndawonye ngenhlonipho inhlonipho yisuka ekhaya kuqala ke bonke laba bake baqala inhlonipho yabo ukusaba abangani kunokuthi basaba uJehova ke lento mina iyakuhlamuka Hayi Jesu. ukuba waphakama yona-ke inkonzo yathi ngawe lamaqiniso ngabe uyawaphila yini ngoba mihla namalanga lento nina niyayiphikisa namhlanje nijabulela abangemuva abamandulo abafa ke igazi labo alala kuhle ke mpophomo namhlanje nina yeyeni impophomo halala otshwaleni ke ubekani le nyathuko niyibambelele nibone ukuthi sasa leni livelela ngakuphi ekuqaleni kuke kwaphakama inhliziyo yami kathi ivale mfana izoqhathana abantu